Nina bakambombo mnyama nazi indaba ze1KZNTV nifundele uphilano kacebe khulu kwamzimba umntwana uyakhuleka sanibonani. Nazo kwezona ndaba esithizo ezihamba phambili namuhla. Lingenile enkantolo likaZuma neNtatheli. Kwethulwe isifundo ngomntwana kwaphinda ngene. Kanti kubulawa kwaCwiywa owesilisa eBukhanana. Sanemula kwindaba zethu ze1KZNTV. Kuqhubekile namuhla enkantolo enkulu eMgungundlovu KwaZulu-Natal ukuhlala kodaba lokuthi kushushiswe intatheli elinye lamaphephandaba abhala ngesiNgisi kanye nomshushiso okwafakwa umengameli wezwe kuJacob Zuma. Namuhla bekuyithuba labameli bakaMsholozi lokuphikisa isicelo kesentatheli uKaren Morgan nomshushiso advocate uBilly Downer sokuthi bengabekwa amacala. Lokhu kulandela insolo zokuthi uDowner waputshukisa umbiko mayelana nokugula kaZuma wabese unikeza lentatheli. If I disclose information that I got from former President Zuma to my friends, nothing will happen to me. I'll just be reckless. But if I'm a prosecutor, I must go to jail for 15 years. The same me, it's still me. But simply because now I'm acting for a private citizen, I can go and talk about it in the shibini. Lana kungesikhathi uadvocate Dalimpofu osethimbeni labameli bakaMnumzana uZuma eqhubeka nokwenza izethulo zabo namhlanje zokuthi kungani uDowner noMorgan kumele bashushise ngasese. Laba bobabili basolwa ngokuthi omunye waputshukisa umbiko mayelana nesimo sikaMsholozi sokugula esinikeza intatheli yeNews 24. Umpofu eqhubeka nokuchaza ubeseveza nokuthi amaphepha isimo sempilo kaZuma abangabazi ukuthi uDowner uyathinteka ekuputshukweni kwawo ngoba ngalolo suku bathatha ukuphela ukubala nayo umpofu abesibe nolwazi ngawo. What we have said in no uncertain terms is that Mr. Downer is an accomplice. We say he's either a perpetrator, again that goes back to that chapter of ours, a perpetrator, co-perpetrator, or an accomplice. It doesn't matter for the current purposes which he is. Why? Because, and that goes to the heart of your question, Justice Masipa, because we allege, right? Allege. Are we going to prove it in the criminal court? I don't know. But we allege that he performed an act of association. uDalimpofu ubesefunda kabanzi umgomo uDowner bakholwa ukuthi uyephulile njengomshushisi. Go to the bottom of that page. Observance of the guidelines. 23. Prosecutors shall respect and present guidelines, and respect the present guidelines. They shall also, to the best of their capability, prevent or actively oppose any violation thereof, unlike our Mr. Downer. And number 24, prosecutors who have reason to believe that a violation of the present guidelines, that's your point, Justice Masipa, about whether you are present or you are just told by someone else. Kutebo Khosibisi, enkantolo enkulu ePietermaritzburg. Lo bekade umengameli wasezweni laseNigeria uDokotela Olusegun Obasanjo uthi umsunguli weqembu le-AFP inkosi uMangosuthu Buthelezi kufanele kuba kachonywa uphaphelo egwalagwala ngokufuqa komkhankaso ukuthi kube nokubuyisana phakathi kweinhlanga ezahlukene ngesikhathi somzabalazo kuleli. uDokotela Obasanjo kusho lokhu ngenkathi kethula isifundo sokuqala ngempilo kaMntwana okwaphinda ngene emcimbini obuhlelwe isikhwama kePrince Mangosuthu Buthelezi Foundation eThekwini. Ethula lesifundo loyo wabengumengameli waseNigeria uDr. Olusegun Obasanjo uchazele ingqalabutho njengomuntu owakwazi ukulwela amalungelo abantu eNingizimu Afrika kanye nasezwenikazi Afrika. Uthi ke nakuba zazimnetha umntwana kodwa wakwazi ukumela iqiniso. Chief Buthelezi must be commended for his resistance to escalating tensions with the ANC. Not only did Prince Buthelezi balk at the thought of civil war, but he was more than ready to sit around the table and offer his wisdom for the establishment of a new South Africa. The future that South Africa needed was one of reconciliation of all races
and all tribal groups, as without reconciliation, the development of a national will have been almost impossible, and democratic values will have been hard to establish. By sitting around the table with the oppressive apartheid government, the ANC and other political formations, Prince Buthelezi was already demonstrating his capacity for reconciliation and a great maturity to put personal differences aside for the good of the wider community. Lesifundo besigcile ezingxenyeni ezahlukene ngempilo kaShenge kubalwa uhambo lwakhe kwezombusazwe kuya ebuholini bomdabu njengoba enolwazi olunothile kulemkhakha kwazise usebengunduna kuLaZulu iminyaka phakathi kwezicukuthwane ebeziyingxenyaso owabe ngunobhala jikelele we-ANC uEsmakhashule uDalimpofu we-EFF inkosi uMandla Mandela isilo uMsuzulu kaZwelithini nabanye abaholi uShenge uthike wadutshwa abaholi be-ANC ukusungula iqembu elizogxila kwezenkolo. They knew that I had accepted the leadership of KwaZulu on instructions of my leader and mentor, Inkosi Albert Mvumbi Luthuli, who together with Oliver Tambo urged me not to refuse, even though our movement, the African National Congress, rejected the homeland system. They believed that I could undermine the system of apartheid from within as part of a multi-strategy approach to our liberation struggle. That is the mission I'm proud to have accomplished, protecting not only the citizenship of black people in this province, but all black people in South Africa. Uthi nakuba wayesebizwa ngumdayisi kepha ukumela iqiniso ikhona okwenza abe umholi oqotho. When I consider the awards I've received and the friendships I've enjoyed, I'm reminded that truth always conquers at the end. It always emerges one way or another, and it cannot be suppressed forever. I want to thank Your Excellency, Dr. Obasanjo, for telling us the truth today. It is only when we work with facts and truth that we are able to overcome obstacles, to solve problems and achieve our full potential. And that is my hope, not only for South Africa, but for the whole of this continent. Isilo uMsuzulu kaZwelithini sibe sesijuba umntwana wakaphindangene njengondunankulu kaZulu ukuba ke ahlanganise ingwevu isilo sihlanganise intsha kubhunge ngekusasa lesizwe sakaZulu nathi ke lo msebenzi owokugcina awucela kokaphindangene. I instruct you Ndabezitha to organize a meeting of elders, while on my side I will organize a meeting of the youth. In these two meetings, we are grateful, Ndabezitha, with your synergy. We would like, since God has blessed us with you till this time, to contribute to this cause, where the youth will put together with the elders to determine the future of the Zulu nation. Ndabezitha, I rely on you and a few others, Izingwevu, to put this together, and we will do it in honor of yourself and the late King Isilo Samabandla Umdlokombala. Isifundo ngoMangosuthu sizobanjwa ke iminyaka yonke ngokusho kwenhlangano engenzi inzuzo iMangosuthu Legacy Foundation, kanti kuzohlomliswa ke ngeindondo labo abayinikele ekuletheni uxolo, inkululeko, ubuntu nokuthuthukisa imiphakathi. uDr. Obasanjo
kanye-ke noKenneth Kaunda babongiwe ngemisebenzi yabo abayenzela izwekazi Afrika. Ey'ndabeni ze-1KZNTV, kuBikuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Umphakathi waseMpongo eBukhanana ngaphansi kwenkosi yakwaBiyela empangeni enyakatho KwaZulu-Natal usashaqekile emva kokubulawa kwesilisa kule ndawo waphinde wanqunywa kwingalo ngenhloso yokuthi ithengiselwe othile onebhizinisi lotshwala. Ikhuluma-ke neziko lezindaba le-1KZNTV induna kulesigodzi Moses Sikhakhane uzwa kuleso okukhulu ukushaqeka ngegameko ezilokhu izenzeke njalo kule ndawo. Umphakathi waseMpongo eBukhanana ngaphansi kwenkosi yakwaBiyela enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal usashaqekile ngesigameko sokugwazwa kuphinde kunqunywa uJoseph Mchunu oneminyaka engama-58 nokwenziwe umsolwa wasendaweni. Umsolwa kuvela ukuthi umgwazile umufi waphinde wamnqamula ingalo naficwe nayo ngenkathi ebanjwa amaphoyisa endaweni yokucima ukoma. Umsolwa ebuzwa ngale ngalo uveze ukuthi ubethunywe owesifazane ongumnikazi wendawo yokucima ukoma. Izihlobo zishaqekile ngalesigameko esenzeke ngosuku lwangomsombuluko ebusuku. Isehlo esenzekalile sibe buhlungu kakhulu ngani ngoba bengazi ukuthi ubhuti ngaze hambe ngalolu hlobo. Ngizothi okokuqala bengajabula mangase sithole usizo ukuba sikwazi ukumfihla kahle ngesizotho ubhuti wethu. Nanokuthi ke lokho abakwenzile ukuba bethathe izicubu zomzimba wakhe usiphathe kabi ngoba sazi ukuba bezokwenziwani lapha sifuneke khona kulowo muzi. Induna lesigodi nayo izwake sokukhulu ukushaqeka ngesigameko ezimbe ezilokhu ziqhubeke njalo nokwenzeka kule ndawo. Induna ichaze umufi njengomuntu obengahluphi futhi engasukeli umuntu. Umuntu nje ongasukeli umuntu. Obeyiphuzela mayese phuzila ayibuyela azoyilalela ekhaya kubo. Akaze ngithethe ngisho icala lakhe nje ukuthi usexabene nobani la esigodini. Sibe buhlungu ke ngokuswa ukuthi useyinqunyiwe. Enqunywa umfana wakhona la kwamakhelwane kwaNgema. Wamnquma, wamnqamula isandla. Esingasazi ukuthi lesandla besisapho wahamba naso. Uye wabanjwa lapha kwamthethwa la kunejoint khona. Masiswa ukuthiwa lesandla wayethe umdayisi lapha ejointini ufuna isandla somuntu odakwa kakhulu esingasiko ukuthi sasiyokwenziwani njengoba sithathiwe nje sahamba. Ngakho ke sibhlungu kakhulu baba Maphumulo nangeyigameko nje ilokhu zehlala endaweni zokubulawa kwabantu akayena oqala lo muntu obulewe. Kanti umufu behlala yedwa kuleli ikhaya kumanje umndeni awazi uzothathana uhlanganise nani ukuze akwazi ukungcwatshwa ngesizotha. Siyacela nje ukuthi nohulumeni makukhona ongasisiza ngoba lo mntwana behlala yedwa nje akanalutho akasebenzi bengasebenzi ubengahola impesheni. Namanje nje asasi ukuthi kothathwane kuhlanganiswe nani njengoba kuhlelwa ukuthi abekwe. Imizamo yokuthola amaphoyisa ukuqinisekisa ukuboshwa kwabasolwa ababili ayizange iphumelele kwaze kwashaya isikhathi sokuya emoyeni. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuthi abani Maphumulo eBukhanana. Ake siye itolo mbukelo sophinde sibuye nezinye zeindaba zethu. Asibonge nina beselo siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze-1KZNTV nazo kuyizo ezihamba phambili namuhla. Lingenile enkantolo likaZuma neNtatheli kwethulwe isifundo ngomntwana kwaphinda ngene kanti kubulawa kwacwiywa owesilisa eBukhanana. Ithimba labameli bobuholi be-IFP kumasipala kwaMaphumulo lifakeke isicelo sokuthi kukhishwe kuhlu lwamacala udaba labo ukuze kuzobuyekeza kabusha amaphepha esicelo sabo ngesikhalazo somhlangano wabakhipha emandleni. Lokho kwenzeke njengoba namuhla udaba lalomkhandlu belisenkantolo emva kokuthi babopha umnyango wezokubuswa ngokubambisana kanjalo nezindaba zomdabu kulesifundazwe bewukhomba ngenjumbane ngokuhlalisa umhlangano ngaphandle kokulandela imigudu efanele. Uqhubeka kokulalela kodaba lwakaMaphumulo kube kufishane kakhulu osukunyana namhlanje njengoba uJudge ephume nesinqumo sokuthi kuzomela inhlangothi zombili ixoxisane njengoba kukhona nesikhalazo noma kungagculiseki mayelana namaphepha esicelo sobuholi be-IFP bakaMaphumulo la khona bezama ukuphikisa indlela okwahlala ngayo umhlangano
uhlaliswe umnyango wezokubusa ukubambisana nezindaba zomdabu bagcina bephuma emandleni. Abameli babaholi be-IFP okuyibona ukuthi bephethe lo mkhandlu babese befaka isicelo sokuthi leli cala okanye isicelo sabo sibekwe eceleni kuze kuba bayalungisa amaphepha abo bese bafaka kabusha. Owe-ANC nongumeya kuwona lo masipala uthi lokho kwenzakalile namhlanje kuyabajabulisa ngoba usibanikeza ithuba lokuthi bekwazi ukuqhubeka nomsebenzi womkhandlu. Besinalo ithemba lokuthi iprocess thina ngokwethu sihambise kahle. Siyabonga kakhulu kuma namhlanje liyosuswa ohleni lamacala kodwa ke inkantolo iyabanika igunya lokuthi baphinde futhi bayenze i-application. Bathoka namhlanje sigcine kanjalo sizozwa ukuthi ama-cost abuyela ngakubani. We-IFP bekade usomlomo kulo masipala uthi ungalungiswa kwabo kwamaphepha njengoba bawafaka ngesikhathi besakhishwe kuphela. Lokho bese kudinga ukuthi baphinde bekwazi ukufaka ezinye izinto njengoba kwamuva kwaphinde kwaqashwa ongusekela meya kanjalo nongusomlomo wawo lo masipala. Uthi ukubona wonke lo maphepha bekumele bakufake ngoba emva kwalapho besizobavalela ithuba ukuthi bangabe bebuye emandleni bengabe sakwazi ukuthi bebuyisele njengoba kade kunjalo. Silikhiphile icala kwi-roll. Lokho akusho ukuthi lisehlule kodwa kunezintwana ijaji leli elibukeka sengathi lifuna ukuzibuka and ezingabalekile ngalutho ngoba uma ubuka indlela ebelingene ngayo beli right ngesikhathi kodwa ngenxa zokuthi kunezinto ebezenzeka usuku nosuku ezoba ngabe sangena kuma arguments ethu njengokuthi uWhip bamfake emveni kokuba amaphepha sesiwafayilile. So ingakho ke manje sekusengathi uma kuthiwa uma bephindisela i-IFP kumasipala uWhip akazobuyela ngoba emaphepheni akaveli uWhip kanti bona bamfake kamva emveni kokuba sebethe bazama ukusikhipha nje bakade benza abafowethu laba bakakhongolose. So ingakho ke sithe asiqale phansi amaphepha ngendlela ezoba right ezovumelana neqiniso nokuthi nejaji leli ke elibukeka ngathi lithanda ukuchema bese sisenza sure ukuthi sifaka amaphepha ethu nje ngokusheshsha. Icala libe sehlehliselwa usuku olungakaziwa kwamanje njengoba abameli be-IFP kuyibona okumele bezolanda usuku enkantolo kanti indleko zecala zizokhokhelwa yibona okubalwa nabameli bohlangothi lolu lukamasipala kanjalo nohlangothi lomnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu. Kutebogo Sibisi enkantolo enkulu ePietermaritzburg. Umhlazi wezepolitiki eNyuvesi yaKwaZulu-Natal uDokotela Uzakhele Shamase uthi umkhankaso weqembu EFF okuvala izwe ube nomthelelo omkhulu kuleli njengoba kubonakala izitolo eziningi beyivaliwe. Khuluma neziko leindaba le1KZNTV uDokotela uShamase uveze ukuthi ukutshala kwamaphoyisa kanye namasotsha enqwaba kukhombisa ngokusobala ukuthi uhulumeni wakuleli angakwazi ukuqeda ubugebengu kuleli izwe. Umkhankaso weqembu EFF okuvala izwe phecelezi shutdown uthathwa njengobile nawo umthelela njengoba izindawo eziningi zingazange zisebenze. Nakuba uhulumeni wakuleli ekhiphe inqwaba amaphoyisa namasosha kodwa leli qembu likwazile ukudlulisa umyalezo walo okukhala ngokucishwa kwagesi nokuthi umengameli wezwe akehle esikhundleni. Umhlaziyi wezepolitiki uDokotela Uzakhele Shamase uthi leli qembu liyaziwa ngokuthi malithe lizokwenza into liyayenza ngempela. EFF ngokwayo lokhu ebiqonda ukufeza ikufezile ngoba ikwazile ukudonsa amehlo omhlaba adonsa namehlo ezwe lonke izinto ezithile azangenzeka. Sibonile Transnet ko Richards Bay azange kuhambe lutho noma bona bethi bavikela abasebenzi babo nabashayeli babo no Patco amabhasi sibonile kuze kubandakanye namabhasi lana eqashwe yona EFF lawe Transnet. Echaza kwinkulumo ekhethekile nethimba lezindaba uDokotela uShamase uthi ukukhishwa kwenqwaba yamaphoyisa namasosha kukhombisa ngokusobala ukuthi uhulumeni wakuleli angabuqeda ubugebengu obudlange kuleli. Ukuphuma kwamaphoyisa ehlome ngalezi indlela behlome ngayo zonke ifundazwe parade esitshengisa ukuthi sebelungile bami ngomumo namasotsha awu 3400. Uhulumeni usitshengisile ukuthi kahle kahle angakwazi ukuqeda ubugebengu ngoba awukwazi ukuthi ungenza lento eyenzekile ngeqembu nje lilodwa elina 10.8% yabavoti. uDokotela uShamase uthi ukusabalalisa amampunge ngeqembu le-EFF okwenziwa uhulumeni wakuleli
kumsebenzele lokho. Lo propaganda leyo nalo mfundiso leyo isebenzile ngokweqembu elibusayo ukuthi ithunaze lokho kwenzeka. Kodwa manje into ebalekile akusikhona lokho. Kubalekile ukuthi yini lena yenza iFF ibize ukuvala kuthaqa kwezwe. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo empangeni. Kuzokhunjulwa abantu abangama-22 ababulawa ePitoli kulandela umbango wamasimu omthunzi wey'nkuku ey'ntabeni zokhahlamba eNgobe noBadini maphakathi nelikaMthaneng ngonyaka u-1956. Imeya umasipala okhahlamba uVikizitha Mlotshwa utshela bezindaba kwesithangama besibambe kamahhovisi alo masipala ukuthi bazokwenza lolu hlelo ngenhloso yokuhlonipha laba ababa ingxenye yempi kwaqothwa kuyona amaphoyisa obandlululo abalelwa kwamahlanu. Kuzohlomula imindeni yezisulu zodlame lombango epulazi lomthunzi wezinkukhu njengoba umasipala okhahlamba ezozikhumbula. Imeya kulo masipala uVikizitha Mlotshwa uthi umthunzi wezinkukhu uphilisa imindeni ezintabeni zokhahlamba. Abalwa belwela lensamo yayiphilisa ingane ngokuthi abazali babedayisa ngokungekho emthethweni. Njengoba manje sesibe umkhandlu oqala eNingizimu neAfrika yokuba siye sithole ama-license esizokwenza isiqiniseko sawo ukuthi siyawanikezela phambi kwenu ngomhla zu-31 kuMarch. Iphini lemeya uNothile Shabalala uthe bahamba namabutho endawo bayobona lapho kwaphangalela khona abalisa bomphakathi. Sithe masingena sosebenzisana namakhosi. Enye into ke esiye sayithola ukuthi ke lapha ya eWard 3 eNgoba kwaba nalento yokuthi kwashona abantu lapha ngekhathi zobandlululo in1956. So ke sathanda kakhulu ukuthi nje basashishela ukuthi siyasicommit ekutheni sosebenzisana namakhosi sibalalele kuzona zonke izinto abazishoyo. Babebulawela ke insanga. Njengoba ke babebulawela insango ngicabanga ukuthi ubameya uzochaza kabanzi kodwa ngiyafisa ukusho ukuthi ke thina siyesa kuthatha lokho sakubeka ekutheni laba abantu bakithi abafa ngekhathi zobandlululo befela insanga. Namhlanje isizwe sasokhahlamba ukhahlamba lonke lunamakhosi amathathu. Inkosi yaMaswazi, inkosi yaMangwane kanye nenkosi yamaZizi. Sifisa ukuthi kube nomthelela wokuthi abantu bakithi babenefite ngamathuba omsebenzi. Kanti uMlotshwa uphinde wakubalula ukuthi sebekulungele ukuvuna ihlandla lokuqala lomthunzi wezinkukhu otshaliwe ngenhloso yokufukula lemndeni. Lento iyona nto eyokwenza ukuthi amaqhawe afa kabuhlungu elwela inkululeko esesiyibona namhlanje. Esasingaboni ukuthi yini ababeyilwela kudala esesibona namhlanje njoba sekukhululekiwe sekutshala. Sase sithatha ke sayitshala ikhona siyayivuna njengoba ku-April la seyitshalwe khona sesiyodayisa umkhiqizo osozokondla ingane njengoba nathi siyiproduct yokuthi safunda saze saqeda izikole saye emavasithi ngoba abazali bethu babengasebenzi ndawo kodwa babedayisa umthunzi wenkukhu. Amalungu omphakathi nawo awashiyiwanga ngaphandle njengoba esezokwazi ukuthi azitshalele umthunzi wezinkukhu emagcekeni awo kepha khona isikali akalelwe wona. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngiseBergville. Ake siphinde sithi ishelele idolo umbukelo sobuye sibuye nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazi ihlokwana zethu okuyizona ezihamba phambili namuhla. Lingenile enkantolo likaZuma neNtatheli kwethulwe isifundo ngomntwana kwaphinda ngene kanti kubulawa kwaCwiywa owesilisa eBukhanana. Ake sibheke engosini yezomnotho.
Iranda kuleli bizo 18.48 cents maliqhathiswa nedola laseMelika bengu-22.65 cents kupondo waseBrithani libe ngu-19.89 cents kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ime $1,941.30 ounce ukuthi intengo yayo engahluziwe ibe ngu-$75.32 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi wabafana Hugo Bruce uqhosha ngokuthi iqembu lakhaya ngalo emidlalweni emibili emqoka neqembu laseLiberia ke lingcono kakhulu kunalela aqale ngale kwi-Group K yokuhlungela ke-Africa Cup of Nations AFCON ezokuba se-Ivory Coast ngonyaka ozayo. Ibafana ke iqalele liqoqo ngebatha ngesikhathi ikhala ngaphansi kwi-Morocco ngamagoli 2 kwelilodwa kade kuyiyona ke ehamba phambili emidlalweni odlaleyo ke ngonyaka owedlule. Ngokusho kaBruce umphumela abawuthola kwi-Morocco kungafanele wenza abantu baseNingizimu Afrika balwe naye ngoba kwakuwumdlalo onzima kakhulu. Sihluka kakhulu kesimo kulokhu ngokusho kwalomqeqeshi waseBelgium oqala ke neLiberia ke ngosuku langolesihlanu ngehora lesi-6 ntambama kwesikamamenzela isigode Orlando eSoweto. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Iyani nabakaqambu lonkomo zilahlekile zodliwa umdlebe kwasoshangano kwamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khumo.